Yes, sanibona bafethu kamahle. Kama nomfo kancane la bathi ukhofi. Bathi umnyama sathana, umnyama ndozezu. Wathi mkhabathini la ngilanda khona insizwa. Unjani ndini lo banazi. Sizothi ukukhuluma kancane nje endleleni yethu sihamba insizwa njengoba ngithola la endleleni ukuthi sibuke ukuthi izinto zihamba kanjani kumaskandi. Nansi impucuze ngosifikile. Iphumile ipost sabona ukuthi khona bakhona khona bangekho ziningi nezikhalo kubantu ngabathula abathini ungathi ukuphawula kwakho mfethu lokhu Ya ngibingelele ikhofi leli mfo kancane mkhambathini nje bese shilo ngaqala nje thatha ithuba lokubonga obhuti abadala ngayo le ndaba le imicimbi yompucuzeko kanjalo kuyiyona enikeza abanye bomaskandi amathuba ukuthi nabo bakwazi ukuthi bayibonakalise kusuka nje kudala nje mawubuka osigqoko sentambo kufika kwabo nesasa lempucuzeko efike edleze eboshwa nje bakhona ngempela abantu abayiveze ngempucuzeko ubuko ndlamlenze kudala befika nezinja stage nje isasa lempucuzeko la iqala khona iya ngokuya kwa mesibuka manje ke kunzima mesibuka manje isikhathi lesi nakuqala ziningi izikhalo futhi okunye singakubalula ukuthi masibuka umaskandi indlela omuva ngayo ngoba ngeke sisho ukuthi uyathuthuka kade nje umaskandi uyayithuthukela noma bengakuboni phela lawo uyathuthuka kodwa nje uyathuthuka umaskandi and kumanje ayikho igenre ngaphezulu kwamaskandi so uma ngempela ke nje kunjalo kwesho ukuthi ke sekukhona futhi abacula sebesemgangathweni kulesikhathi samanje ekufela ukuthi kubukakaleke ukuthi ke kumi kanjani njengobaculi nje abanjengoMafikizolo kanje noma bengakaqinisekisi ke mhlawumbe ukuthi kutheni mhlawumbe kwipost ihamba kanjani bakukhona kwipost hayi lutho Mafikizolo akekho kwipost nize noma iphuma bengekho bebaningi abebengekho limit bengekho kodwa esekushintshile kubonakala ukuthi ulimit seqinisekisiwe ukuthi ukhona umenzi seqinisekisiwe ulokhuza umenzi seqinisekisiwe kodwa uMafikizolo hayi kusathuli kodwa mawubuka ukuthi njengamanje uyena umculi osemgangathweni yabo nje ufihla isikhwele hayi ufihla isikhwele kuthuli ngiyakutsho lutho ngayo nofihla isikhwele akekho kwipost akekho kwipost awu akaveli even my individual yabo isikhwele komunye wabantu abatrenda njengamanje lo yabo hayi and ubuka abantu abaphezulu mawubuka ukuthi uzothi mawukhuluma abantu abaphezulu maskali bawu2 abantu abaphezulu manje makhona la ukuthi khona yedwa khona umunye ongekho yabo lokho kuyazenza izikhalo enye challenge futhi nayo leyo ngoba nje singalimisa nje ngasihloko ukuthi igcwamelisha alikho kwipost ukuthi izathu isiphi so ukuthi na last year lalikade lingekho futhi umcimbi nje yabo and la ishaya ingoma nje la ibamba itrend nje kakhulu ngonyaka odlule kodwa okuqaphelekayo manje uthulekile alibonakala kwipost yabo okuzokwenza ukuthi ke ngempela ke lokho ke ikusasasa noma le anto leya iye ngokudropha le anto leya yempucuzeko ngelinye ilanga sigcine sesikhuluma ngomlando sigcine sekuba history ukuthi kwaba content nje ngoba phela inani feyihambe nesikhathi sakhona abafana abafikile manje bayashisa fe balithola ithuba ngale kokubhekelela ukuthi ubani uzongifikela nabantu abangaka kodwa kahle nje ngoba phela kahle umaskandi manje usungowabantu bonke awusewona abantu beqembu elithile elingapha usungowabantu bonke mawuzobuka nje umcimbi lo we-all white indlela kusuke kuhlanganiswe ngayo lapho umuntu usuke ezojabula nje ekhona so impucuzeko mhlawumbe mengasikizama ukuthi kwenzayo ithola abafana basemgangathweni abasheshayo ngene kanjalo hayi cha
Ngathi ngoba manje mhlawumbe imisindo le khona ingaphela. okay mawubuka ukuthi ngo-April kwi-Mother of All uMthandeni wakhipha i-statement esasithi kusuka manje akasazoyihamba umcimbi eseThekwini uyayiduba manje asazi noma Okusho khona sekubonile impucuzeko le kusahamba lapha ekutheni uthe akasezi yabo kodwa phela impucuzeko iseThekwini. iseThekwini njengoba yena imicimbi eseThekwini nje akasayihamba yabo Shuthi kucaca lokho impela-ke nokubuka indlela ayinjula buchopho ngayo into ey'ningi uzibona eli kakhulu into ey'ningi shesha ayibone kakhulu into ey'ningi ukuthi kuyaqamba kuyabatshazwa sekuthiwa hhayi nayo into ekade eyibona nje yabo nayo into ekade eyibona nje ilokho ngampela so manje bekungenzeka ukuthi mhlambe kusahanje bazwini akhe noma mhlambe kusaxoxiswana because last year bamangela ukuthi uthe ufuna 150,000 bathi bona ngeke bamnikeze leyo mali ngcono bethathe leyo mali bakhokhela abanye abaculi abaningi ngayo ngoba ipucuzeko ngokwabo akuyona okwenza imali but ukuthi kube nje kuhle celebrate yabo washo kanjalo. Hayi mina ngokubuka kwami isahamba emazwini akhe futhi okunaloko indlela engibuka ngayo manje sekuzobuya le nto ka-East ne-West ma ukuthi kukhona iskimu esiqine kanje ekuthiwa kwimpucuzeko asikho hayi i-East ne-West nje abafuthi fe balindele ukuthi izobuya umuntu asheshe ayithathele isayidi lakhe naye ngokwakho ukuthi hhayi kuyi-East noma uyi-West ma ukuthi kuzokwenzeka into yokuthi ngempela abafana bathi befikile beshisa siwabona amagalelo abo bekade baqala bezama siwabona amagalelo abo kodwa kube kade manje sekukhona ukuvela ngaphandle okukhona ngoba phela umbuzo uthi kanti iyiphi indlela efunekayo ukuthi bangaze bayenze uma kuwukuthi njengamanje kuthulekile nje mafika izolo wasizwa nje nokuncane kuthule nje kuthenya ngamafika izolo yabo umfana egilima egilima social media nangu ufihle isikhwele kuthulekile nje egilima ngana le album nje wenza umhlo lapha ufihle isikhwele wakhipha nje album ngesonto lokuqala kuJanuary unyaka oqala wakhipha i-album kanti uyazi ukuthi hayi uzosebenza uzosebenza uzoyiphusha nje unyaka wonke i-album yakhe yabo ngoba futhi futhi sibuye sibonge nala ngibona uLokhuzana uMbeje ngabona inkosi yomaskandi madoda iyogazipho ngabona inkosi yomaskandi iyogazipho ngabona uThandazana umfoka Mncube asuka madoda kona ukuthi nje kancane kancane iyajabulisa ngempela mawuzobuka ukuthi ezinye izinto yize abantu phela into bayigxeka ukuthi bengamphiwe ngoba mawubuka uMayogathi nje indlela ayiyona ubuka umculo wakhe khona i-message ekhona behind ukuqashwa kwakhe khona i-message ekhona ugqugquzela nabanye ngenzeka ukuthi yabo baphila ngaphansi kwesimo esithi asihlobane nesakhe yabo ukuthi hayi ukuthi ukulesimo akusho ukuthi awungakwenzi ukuthini yebo mhlambe zibukele phansi nawe sukuma yabo ungabe umuntu ovilaphayo sukuma khona ukusona leso simo leso yabo ukusona impela ya yilokho nje abakugqugquzelayo esikubonga kakhulu futhi yabo lokho abakwenzile esikubonga impela nje ukuthi bakwenze ukuthi bese uThandazani isigora sikazwelonke lesi ade sishaya ingoma isigora kungazi ukuthi asinakekile yabo ade sishaya ingoma emnandi isigora singazi ukuthi asinakekile nakho ke manje sebekhombisa ukuthi bani no bayawezwa amalokhozi magalelo asisigora bayawezwa amagalelo asisigora mase kuzoba uMbeje waziwa kakhulu la ku TikTok nje umuntu oyidelelelayo oyihlekiselayo and bethathwa kanjalo kodwa mase kukhulela anyazisana nabo waswathi uyongena e-studio wafika wayishaya ngempela ingoma angalindele wayishaya ingoma uMbeje futhi ngempela iyangena kubantu hayi wayishaya ingoma uMbeje so kuyajabulisa ukuthi babe nalo iqiniso babona ukuthi no bambiza bekhona azoyishaya ingoma yakhe ngoba nakulabantu abaqashiwe kunabantu la kuMaskandi
alekelelile ukuthi bapromote kuMbeje ngokulokhu nje badelela size sipay attention kuwona sibanake. uMbeje baningi kakhulu abantu asebavezile nje ngalokubadela kwakhe. Ngalokudelela nje kwakhe Baningi waphela nje kakhulu. begcine besematheni yabo nje neBliss nje uma yogathi nayo ufaka besematheni uMbeje. nje uMbeje nje elokhu ebhizi Ulanda ucabashe. lokhu emdonsa walanda ucabashe wamvundulula walokhu emfaka umntalaphu nakho uzokhipha i-album ayicabashe ya trend uMbeje wonke loyo. uMbeje wonke loyo. So hayi kukanjalo-ke bafethu, ningasitshela nina ngokolweni side ukuthi niyibona kanjani indaba yempucuzeko nephosta yakhona, abaculi abakhona abangekho, ukuthi niyagculiseka noma nizizwa nini ukukhala kakhulu ngalokhu enibona ngazuthi kuyenzeka. Zingako besiyiphethe kwamanje.